Sengikhathele ukuba ivaravala, angisafuni ukuphinde ngiboshe kade ufuna ukuzongithaka. Ngizotshela emehlweni-ke mina ngoba nginendaba-ke nawe, kwazise-ke phela mina ngithi angingeke ngisho nalapho engehliselwa khona idilozi. Ngithi kunjalo-ke, uma ungazeli umamlambo yozodla iklabishi-ke, ngiqinisile. Uye wakhulu umama uzonda umnentombi yakho uma lihlezi emzini kababa kwasinemuva liyabuka, wathi ubothula sengathi awubona mntwana mwanami, uzohlala vele impilo injalo. Wayeseqhubeka wabe sethi wokuvula ukuthi indoda iwe namhlanje iphinde ivuke, akekho umnikazi okuhlupheka lize namhlanje-ke yimi, kusasa nguwe. Ngithi ngiyabonga lawo mazelo omsirikazi kamashabanadondo lesinguwazi umuntu wami ngendaba nawo kabheje esengoma. Ngithi kufezele mhloshane mnganami onenhliziyo futhi ongenalo kulaka, ngoba ngihleka nawo bonke, ngisho nabangizondayo bayazazi-ke bona. Umhlaba ingwenye ingasoze zaphela ngoba zafuza labhabha laphunyukiswa, ngithi yebo, ey'bande ey'nkulu zasosuku. Ngithi lala uphumuleke qhawe lami, ngizoqhubeka nje nokubaginqa. Angithi phela baginqwe mina, nguguqunguqu wegeje elikhulu, ngibaginqa nabafana bami abancanyana abatshakadulayo belingisa amathole ebononini, ungazitshenta abanamathambo. Angithi yibo phela laba engaphothisa ngazo isiteji eThekwini mhla iqhathwe kwawumcina yako impucuzelo. Ngibe sengithi simphiwe famasonto hlamba zamadoda zima kuye, ngithetha ifoni-ke mfana ufonele ungizwe umfokamntuni phela ubhike imfokamntuni, ungibuzele nje kubo ukuthi babona ubani owabulala isiteji, isithini sona, ubani owasiphithizayo. Ngiyamemeza ukuthola umntakabiyela wathi saphela isiteji sabasho umaphula uvaliwe welakithi kwahlabisa, wathi-ke zingane lezi, wozingane lezi, ngoba zingane lezi. Nami-ke ngithi zingane impela, ngoba zingane lezi, ngoba zingane lezi. Wokule ngoma nizingane impela, zingane, ngoba nizingane. Yebo, nezifunda ufankosi phasi kwasemduna mgcina benonathi kumfazi bathi mkhathazi sekomele bashele imbobo encane-ke uphefumula abafana wabule boze bengifele ezandleni zabo. Ngibe sengithi phela mina ngithi ngikhuphuka enkuze sikhwele inkomazi ngasekhaya. Ngithi yebo, nokwaji wazona inhlanhla ngokudla izinja makade zibambe bese ziyabotawota ezami lezi nginiwe igoso lami seshiye sitobhe nenkani ubona wakhe kumfokansini ifobe sebhinca. Ngithi asibonakali ngoba phela zinto zonke kuma seyibhincile. Ngibe sengithi mina ciza amakoti maqeda uchelela wenichela abanakweni ukuthi phela vele isikhole siyafana ngekwezulu. Ngiyomemeza mashishisa umfana mthethe phansi esibhodweni benogatsheni lesi ebethini, bathi mkhathazi ayikhwezela mfana iy'nkulu noma ibhodeke sezivuthiwe. Ngibe sengithi mina imikhuba yakho njalo mahlala ezweni mfokamthembuleyo lasewelkama. Ngithi asibatinyeleke khehla lami, angishongo ukuthi asibagwazi sokubophile maqedwa giye kwazonqamuka ibhluwe kuntokweza umntanatombela leko lasenkonjane. Ngibe sengithi fana mfokazungu thatha ikwantani yakho ngibhale bhale ukuthi ibhofu ulayisheleke nazi insizwa nginobhilidi umntakagqabhashe iminista yami yabo-Facebook unhlahlaka umfokamkhize. Ngithi shibilika-ke wemsasana umntakamkhwanazi zinyokanyoka kumfokamkhize banomdala kumfokamvelase hasho amadama namanzi ukhele inkosi yabafundi. Ngithi basenitshela bonke laba bazama ukubhala incwadi engenasitembu ukuthi angiyiphendulike mina incwadi engenaso isiqiniso. Angithi phela mina ngumnumzane komdlanyoka, ngithi kubo angitholakali okwamanje, please try again later. Ngithi ayisheke lo nsimbi, ngiyayigqobha lezo zawuzwe nje. Ngileli qhawe yelithweswe umqhelo ngoba lisaphile emhlabeni, yeyi, ngenxa yephimbo lami. Mina ngileli qhawe yeliphiwe umqhelo ngoba lisazabalaza emhlabeni, yeyi, ngenxa yegalelo lami. Mina ngileli qhawe yelithweswe umqhelo ngoba lisazabalaza emhlabeni, yeyi, ngenxa yephimbo lami. Uma kubanga yamaqhawe yaphiwe imiqhelo, liyabonakala igama lami, nkosi, nami ngijabule. Uma Ngibuyile inkobongela wo, ngibuyile mfana ngizodlala futhi. Ngibuyile inkobongela wo, ngibuyile mfana ngizodlala futhi. Ngibuyile umkhalazi yeah, mfana ngibuyile futhi ngizodlala futhi. Ngasala ngangedwa kwe, ngoba ngaba yinsizi yokumsiza bami behlukile ngizojabulisa. Ngasala ngangedwa kwe, ngoba ngaba yinsizi yokumsiza bami behlukile ngizojabulisa. Ngahluka ngangedwa kwelakithi ngaba liqhawe lobuqhawe bami behlukile ngizojabulisa isizwe. Ngaphuma ngangedwa kwelakithi ngaba liqhawe lobuqhawe bami behlukile ngizojabulisa isizwe. Ngogiya mntanyoka giya giya uzeliqhawe, ngoba iqhawe lakho lehlukile yilijabulisa isizwe. Ngogiya mntanyoka giya.